Uhulumeni waKwaZulu-Natali oholwa yi-IFP usugunyaze ngazwi linye isamba semali sika-R300 million okuhloswe ngawo ukulekelela ibhange iThala libe nozinzo bese kuqinisekiswa nokuthi liqhubeka nokwenza umsebenzi walo kungekudala. Uhulumeni waKwaZulu-Natali oholwa ngusihlalo we-IFP e-KZN uNdunankulu umhlonishwa Thami Ntuli uthathe isinqumo sokuvikela ikusasa leThala SOC Limited kuphinde kuvikelwe abasebenzi namakhasimende aleli bhange. Le mali engu-R300 million izosetshenziswa ezintweni ezimqoka okubalwa kuzo nokukhokhelwa abasebenzi, abantu abalondoloze izimali zabo kuleli bhange qhutsheke kusetshenzwe. Uhulumeni uzosebenza ngokubambisana nebhodi kanjalo nabaphathi baleli bhange ukuze lihlelwe kabusha. Umhlonishwa uNtuli ugcizelele ukubaluleka kokuthi kuqinisekiswe ukuthi abantu abanezimali zabo kuleli bhange bayazithola ngaphandle kokubambezeleka.